Kuthiwa leli gciwane lamatele libhedwe wahlabisa emuva kokufika kwenkomo zamalobolo. Amatele ahlasela kakhulu imfuyo njengeenkomo, imbuzi namagusha. Igciwane libheduke kuyifunda umkhanyakude kingcetshwayo naseZululand enhla nesifundazwe. Idip yasebukhipha kwahlabisa yiyo ekhahlamezeke kakhulu. Abafuyi basemngele isimemo sikaHulumeni sokuthi balethe imfuyo yabo izogonyelwa igciwane. Inkomo ifika igxaza amathe ibophane ihambe njengomuntu onempehla lapha enyaweni ibopheke ingakwazi ukuhamba. Sizeke sasebenzisa ilokhungana esicabangela khona ibithi ma ibophekile bese siyithela ngophethrolo lapha enyaweni, siyithela ngophethrolo enyaweni hayi iqaqeke. Uhulumeni umisile ukuhweba nokushintshisana ngemfuyo kulezi ifunda zontathu ukugwema ukubhebhetheka kwegciwane. Abafuyi bathi lokhu kuzobakhahlameza kakhulu. Asakwazi ukudayisa, siphila thina ngokudayisa bese siyakwazi ukuphila. Siphila thina ngokuthi silobolelane nokunye okuningi okwenziwa ngenkomo ukuzivalele kakhulu. Umnyango uthi yize ungakabibikho umbiko womuntu osethelelekile nabantu basengcupheni yokusuleleka. Yes, they are, but not at a very dangerous state. What actually is happening is that we normally say that if the animals are going to be killed and be utilized by a human being, there is no much danger in it. But if they continue and mix with others that are healthy, then they get spread. Ungqongqoshe uthi okwamanje ukubheduka kwamatele akabi nawo umthelela emakethe zenyama. Bongani Gema indaba SABC kwahlabisa.